Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana usukwini lanamhlanje, usuku lwangolwesibili evikini. Izolo besilalela inkonzo emnandi ebilaphaya entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa eRichards Bay, njengoba-ke besingekho sile elange-Luop. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani lapha elange-Luop. Sibonga bonke abafikile, siyabonga ngendlela emangalisayo. Sibone nosibambele ibranch yalapha kaBhokweni uMake Mdluli. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu Make Mdluli. Simbonga uNkulunkulu ngabo bonke abebekhona laphaya, obabe uMhlanti, umfundisi osamukele lange-Luop uMake Mphila. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, nendlu yabathatha abantu eyangimangalisa. Ngangithi soqasha itende wathi uMake Mphila bazongena baba, bangenile futhi nangempela banela. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, ngendlu enhle lapha usebenzile uMake Mphila, isesimweni esihle nesifanele kakhulu. Zincane nje izinto ezidinga ukulungiswa, kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngale yandlu. Sethemba ukuthi izosala iqedelelwa nobe kusele kuphele konke, kuphelele nabo bakhonze endlini entsha enhle. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sinethemba-ke ngelinye ilanga mhlawumbe siyohamba siyoyivula ngokusemthethweni. Kukude phela lapha, yazi ukuthi kukude lapha. Kukude lapha. Sahamba kahle kakhulu nokho sanqamula eSwatini. Kwaba ney'nkinganyana ey'ncane ezabakhona, kanti nothongatho nalo lwafika lwaba ney'nkinganyana ezikhona. Kodwa-ke ngoba uNkulunkulu wethu uyabusa, uyanqoba, sahamba kahle kakhulu. uNkulunkulu anibusise nonke lapho Thongathi. uNkulunkulu anibusise ivangeli lenu enilishumayelayo lekhwaya lokucula lokudumisa uNkulunkulu. Lapho kukhona khona ubaba uNsibande liyamangalisa. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele kusukela kumama umfundisi uMaseko nowakwakhe nebandla lonke, noma phela bengeke bahambe bonke, kodwa isibusiso masehlele ebandleni lonke lasoThungathi, ukuze phela bangakubanga ukuhamba. Ngathi khona ufanele basale ibranch bekhona, khona ufanele bahambe. Ingakho ngithi uNkulunkulu anibusise nonke lapho Thungathi. Abanye badedele omama bakwabo bahamba, basala obaba. Yabona nje, uNkulunkulu anibusise. Akuyona into encane lena eniyenzile. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu kakhulu. Simbonge no-driver obebekezela, izimo bezithanda ukushintsha kancane this time around. Kodwa-ke nokho uNkulunkulu wethu ungumafohla, uyanqoba ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kakhulu nonke benisithwele ngomkhuleko sihambile. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Hayi-ke ngicela ukuthi-ke ngiguqe ngithandaze singene enkonzweni yanamhlanje yosuku lwanamhlanje. Khumbula phela siqhubeka nesihloko sethu esithi intshumayelo yasentabeni. Sizongena kwinkonzo unumber 208 208. Masiguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Siyabonga usigcinile indlela yonke, sabuya siphephile ekhaya. NabasoThongathi ngokunjalo, nabanye-ke ababekhona abasikoNhlazatshe, eGauteng, indawo eziningi, eSwazini ngaphakathi, omake Barbara. Siyabonga Nkosi ubagcinile bonke bafika bephephile emakhaya. Babusiseke Nkosi, ngeke sibabale bonke baqede, kodwa wena uyabazi. Namanje-ke ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, sigcine usilondoloze, usibiyele. Sicela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Siqhubeka-ke nentshumayelo yethu yasentabeni. Silapha kuverse number 17, othi Matthew chapter 5 verse 17, ningathi ngize
ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngoba iNkosi yethu Jesu ize ukuzogcwalisa umthetho. Ngaleli langa sabe sesibuka kaBaseroma 13 siqala kuverse 8 siya ku10. Ngizomfunda nje makukhona la iNkosi engibamba khona ngizoqhubeka ngibambezeleke khona. Ukuthanda abazalwane isihloko leso. Ukuthanda abazalwane. Kodwa sizokhuluma ngomthetho. Ningabi nacalalani nakubani kuphela elokuthandana. Uma kuthiwa nje unecala akube elokuthi uthanda umuntu. Ngisho uthando likaKristu, angisho uthando lomjolo. Asijoli la bafowethu, asifebi la, asiphingi la. Uma wena usewuhlobo lomzalwane oluphingayo nolufebayo, phuma kule group, you don't belong here. Sifuna abantu abazophenduka, abantu abasindiswayo, abantu abafuna ukuphelela enkosini, hayi abantu ababamba ngapha nangapha. Funa mawusushaywa sishaywe nathi, phuma nje uphele egroupini yaseKhalezwi. Asihlangani nobufebe namanyala nokungcola. Hayi asihlangani. Hey, uSathane phela ngethemba nizwile kodwa ke ngigcizelele la. uSathane phela usejikisa abantu baseKhalezwi. Umuntu waseXhoseni useKhalezwi uthini lo muntu? Uthi uJesu Kristu inkosi. Abese ezothi ubaba uNsibande uthwele. Azothi ubaba uNsibande mayikunika idate okuvuma izono ukunika ikhodi yasemkhathini. Iyamangalisa lento. Lo muntu beseKhalezwi. Ngiyacabanga noma nganaqiniso ukuthi naye wabhuka. Kusho lo wayibhuka nje wayijoyina umkhathi. Uyena yedwa wayijoyina umkhathi. Thina abanye nje asijoyina umkhathi masibhuka. Abantu uSathane uphendula abantu wabenza amademoni qobo lwawo, wabenza ama-devil worshippers. Bese kuzoba khona abazalwane. Abazalwane, lo mzalwane nje for instance. Ubhizi ke manje uthumela abazalwane eKhalezwi le-VN, uzama ukubakhipha. Udlala ngomlilo. Uyazi ukuthi udlala ngomlilo. Udlala ngomlilo, umlilo abadlala ngawo abaprofeti bakaBhali. Wawubiza uEliya, wawubiza. Kwathi angiwubize nami phezu kwale ndoda eqhubekayo ifaka ama-VN. Mlilo kaNkulunkulu Baba, mlilo wasezulwini uqothula uqede. UNkulunkulu oqothulayo. Nanti ibandla lakho lihlaseleka. Nanti ibandla lakho belihlasela bethi lisemkhathini. Sinikela kuwena Nkosi konke ngegunya onginikeze lona. Wathe ngikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini. Wathe ngikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Ngiyabopha umnikazi we-VN. Ngiyabopha nabayisabalalisayo le-VN. Ngithi ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngibanikela kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze basindiswe ngosuku lokugcina. AbaseKorinte bokuqala chapter 5. Ngibabopha ngezwi. BaKorinte bokuqala chapter 5 masiqala kuverse 3. Uthi umpostoli Paul, ngokuba mina ngokwami noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona ngomoya, senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenza okunjalo kuba egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu Jesu onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Namanje ngithi lo bhizo sabalalisa le-VN makanikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Namanje ngithi umsunguli wayo, umkhulumi wayo nababhebhezeli bayo ngiyabanikela kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Siyambonga uNkulunkulu sengiyenzile inkonzo okuthiwe mangiyenze sengiyenzile engikubopha emhlabeni kuboshwe ezulwini
engikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Athi uJohn 20:23 enibabamba ngazo izono zibanjiwe, enibakhululayo kuze nibathethelela kuzo bathethelele. uJesu Kristu inkosi. Ayike ake siqhubeke nenkonzo yethu. Ningabe nacalalani nakubani kuphele lokuthandana ngokubothanda omunye ugcwalisile umthetho. Yabona bafowethu, masithandana siwugcwalisile umthetho. Mawuthanda omunye ugcwalisile umthetho. Uyamthanda nomzalwane wakho. Uyamthanda noma uyamzonda. Ngomzondo sebumnyameni uphuphuthekile. Bese thu verse 9 kaMaroma 13. Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafisi, noma ukhona omunye umyalelo kuyahlanganiswa kulelizwe lithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Uthanda lwenze ukubi kumakhelwane. Ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Uthando alwenze ukubi kumakhelwane. Uthando lungukugcwaliseka komthetho. Masibheka uverse 14 wamaGalatia 5. Ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Wonke umthetho ugcwalisiwe kulelo zwi. Yazazi abuza umpostoli uJohane. Athi uma uhlulwe ukuthanda umzalwane wakho ombona, uzomthanda kanjani uNkulunkulu ongamboni? Uzomthanda kanjani uNkulunkulu ungamboni? Ingakho-ke bhala ehola umoya kaNkulunkulu umpostoli Paul ethi ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Wonke umthetho ugcwalisiwe lapho. Uthi uJesu ngize ukugcwalisa umthetho, angizile ukuzowuchitha. Ngakho masithandaneni bafowethu, ngoba masithandana sigcwalisa umthetho. Bese-ke usiya kuverse 15. Uthi kepha uma nilumana, nidlana, qaphelani ukuba ningaqedani. Uma nilumana nidlana, qaphelani ukuba ningaqedani. Ithanda ukushuba-ke le. Khona umuntu obhizi uluma abanye, uyabahleba, ubakhuluma kabi. Mina ngivikele Isaiah 54 verse 17. Asikho isikhali esilolelwe mina esiyophumelela. Ngisho ulimi olungivukelwayo luzohlulelwa. Asikho isikhali. Asikho. Asikho isikhali esilolelwe mina esiyophumelela. There is no weapon formed against me that will prosper. Angeke siphumelele. Nina-ke yekani ukulumana. Nidlana, qaphelani kuba ningaqedani. Ningaphikisani ngezwi likaNkulunkulu. Yekani ukuhlulelana. Ngoba uyeza umahlulelo omkhulu. Yeka ukuthi ugxeke ikhaya lezwi, ngoba ugxeka ulizwi uqobo lwakhe umsunguli wekhaya lezwi. Musukuba-ke umbhebhezeli wabagxeka ikhaya lezwi udlulisa izinto ezimelene nalo. Ngoba nawe kuzothi makushaywa bona busuthola amachaphazelo. Ngoba sikhonza uNkulunkulu umlilo oqothulayo. Umlilo odlayo. Abesenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Kepha uma nilumana, nidlana, qaphelani ukuba ningaqedani bafowethu. Ngoba nizoqedana nigcine ningangenile ezulwini nobabili. Athi uverse 16, kepha ngithi hambani ngomoya khona niyokufeza inkanuko zenyama. Hambani ngomoya. Hambani ngomoya ukuze ungayifezi inkanuko zenyama. Kodwa uma ungahambi ngomoya uzofeza inkanuko zenyama. Ukuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Khumbula uJesu ephumene abafundi bakhe ethi abakhuleke. Uyabuya abalele. Uthi umoya uyavuma
kodwa inyama ibuthaka. Ngoba inyama iphambana nakho konke kukamoya. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Hambani ngomoya khona niyokufeza inkanuko zenyama. Hambani ngomoya bafowethu kuze ningafezi inkanuko zenyama. Ngomthetho sifile kuwo umthetho ukuze siphilele uKristu, ukuze siphilele uNkulunkulu. Ake simphileleni uNkulunkulu bafowethu, simkhonze uNkulunkulu, simthande ngoba wasithanda kuqala. Hhayi simthandeni bafowethu, wasithanda kuqala. Uma singamthandi soba senkingeni. Uma singamthandi, uthando lokugcwaliseka komthetho. Uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Ijulile lento. Ngelinye ilanga uJesu utshela abafundi uthi laba abanibulala bayothi bathunywe uNkulunkulu. Namanje kwenzakalani? Bathi uJesu Kristu uyinkosi kodwa bayangibulala. Bazama ukungibulala. Bathi bangamakholwa bangabefundisi kodwa bakhuluma okubi ngami ngingumakhelwane. Bakhuluma okubi ngami. Abasaboni uSathane ukuphuphethekisa inhliziyo zabo. Siyambonga uNkulunkulu sinika ivangeli eliphilayo. Ekhaya lezwi liyaphila. Ngezwe abantu bekhohlisa. Imoto ehambayo ikhonkotha izinja kodwa mayimile ziyayichamela. Mingoba siyahamba senyakaza. Kumelene nani kwamanye amabandla niguqelani. Kwamanye amabandla nisho lantu uJesu Kristu inguwe. Siyambonga uNkulunkulu ngokusithanda kwakhe. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo, akekho ofana naye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezenzulweni zonke. Ake simthandeni-ke bafowethu, simkhonze, sihambe ngomoya, singahambi ngokwenyama, sihambe ngokukholwa, singahambi ngokubona, ngoba izinto esizibonayo zingezesikhashana, kodwa okungabonwayo kungokwaphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangayo le nkonzo yanamhlanje, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi ngoqe ngikhuleke, simnike udumo uNkulunkulu wethu, uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngale nkonzo, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakunikeza udumo lungo lwakho lukufanele ikhathi singakabikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga Moya Ngcwele. Thatha udumo lungo lwakho lukufanele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, siyambonga ngendlela emangalisayo. Sizobona so-updatena-ke ukuthi kwenzakalani ngalempela sonto. Kodwa uNkulunkulu wethu siyambonga, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.